ubhekele. Ngakho-ke okungcwele okuza kuzalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Bheka uElisabethe isihlobo sakho naye ukhulelwe indodana esemdala. Lena ngeyesithupha yakhe obethiwa inyumba. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. uMaria wathi, bheka ngiyinceku yenkosi, akube kimi njengezwi lakho. Ingelosi yamuka kuye. Ngalezo zinsuku uMaria wasuka waya ngokusheshsha kwelezi ntaba emzini wakwaJuda. Wangena endlini kaZakhariya wambingelela uElisabethe. Wathi kuba uElisabethe ezwe ukubingelela kaMaria, umntwana waqhuma esiswini sakhe. uElisabethe wagcwala umoya ongcwele. Wamemeza ngezwi elikhulu wathi, ubusisiwe wena esifazaneni, sibusisiwe nesithelo sesisu sakho. Inkosi busisa ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Amen. Namhlanje ufuna sithandaze bazalwane ngamagama athi pregnant with greatness. Pregnant with greatness. Oh, amen. Amen. Aloy igama laJesu. Amen. Unezo zofuna iqonde ke bazalwane as we are going to speak about this scripture ukuthi owazi ukuthi yonke into oyikhulelwe will affect the atmosphere around you. Okay. When you are a person of greatness, umuntu wezinto zobukhulu noma enkulu noma yedestiny enkulu, kumele wazi ukuthi ucontrolwa yilento engaphakathi kuwe. Ayidingi ukucontrola futhi iphinde ithathe over an atmosphere around you. One of the most dangerous things ukuthi ube umzalwane okhulele greatness kodwa engazazi ukuthi sitha sikuhlasela ngento eyikhulele noma ungakayiboni wena. Ikhona bazalwane? Athi omunye mina ngihlabelele inkonzo engangiculi anginikelisa ngishumayele kodwa wayeusathani lokhelwa nami kangaka usayibonile into eyikhulele. Ngoba nayinto ufuna uyazi bazalwane njalo usathane ukuhlasela according to the word you are exposed to. Ayikuthi ulenzile noma ulenzanga. For the mere fact ukuthi ubukhona walizwa yena ubekubuka ubuka ngezwi olizwile. Ngoba uyazi ukuthi uzobe great engakanani embusweni wakhe. Abantu ke abakhulela izinto ezinkulu bazalwane kufuna bakuqonde lokhu ukuthi abantu bokuqala bazobona ukuthi uNkulunkulu abantu abanosathana. Ngoba laba abanoNkulunkulu bayaphuza ukubona omunye umuntu. OnoNkulunkulu, but people of the opposite altar will always say ukuthi unento engcono kunabo. No wonder their treatment towards you is like this. Umuntu wegreatness bazalwane awumele ungene office phela bathula abantu. Kodwa umuphuma baqale phansi bakhuluma. Why? Ngoba ngesikhathi ungena lento eyikhulele vele ibanga atmosphere control. Oh, sondelani bazalwane ikhona kodwa? Amen. Ikhona kodwa bazalwane. So ke ifuna ke siqonde lento lana ukuthi where we have just read Mary is opening this scripture with the question uthi Mary engilosini kuzokwenzeka kanjani lokho since I do not know a man, not that I don't have a man. I do have a man, but I do not know him. Yeah, uthi ke ngoba ngiyakuzwa ukuthi ukhuluma ngezinto okumele amazizovela kube ne-intimacy. Manje uthi wena lento mina ngizokhulelwa ngisele indodana uthi uMaria kuzokwenzeka kanjani? Because we are not intimate with my soon to be a husband. And you see bazalwane uma ingilosi iphendula ethi hayi Maria khuleka umayingcwele will be your baby gate. Uthi ke bonke uma bekhulelwa baba namadoda okhombayo wena yakhe indoda kuzoba umoya engcwele. Ngoba lapho sokhulelwa kuzoba ungcwele kukaNkulunkulu. Awunikho kodwa bazalwane. You see ingilosi is trying to
of Mary, because uMary uthi ke lethe sokwenza kanjani, because I do have a man but we are not yet intimate. Ithi ngiloslo Maria, if uzomenshina into yamadoda nizoba nenkinga ngoba uElizabeth umzala wakho unendoda kodwa bengakhulelwa. Awu niyasondela wathi manje wena Maria uthi lento ukuziyenzeke kumele kube nendoda eduze, kodwa ke nayi example uElizabeth your cousin has been married for years and years, kodwa indoda ikhona kodwa ingane ayikho. Uzoyithini ke ndoda Maria? Ngoba wena manje ufuna ukuma ngendoda khona banawo kodwa ingane ayikho. Kodwa ngizothi mina noma indoda ningekho intimate nayo kodwa uzoba nomntwana ngoba Maria yazi ukuthi mina nivela lapha kwenziwa khona amagogo. Ya lokho umsebenzi wendoda singawunalifaya ngezwi. Ya so Maria mfuna wazi ngithetha ukuthi ingane ayivele endodeni ivele emseni. Oh, ngosangabe ngiyakhuluma benikhona njalo. Into ingane evela kubazalwane endodeni ngoba kukhona banawo kodwa banangane. Wena ke indoda ke alihlangani naye kodwa njengoba ngikhuluma nawe ngikwi-process yokwenza lento oyidawuthayo. Ngoba uma uNkulunkulu ezokwenza akeze ngezandla wenza ngokusho. Uma uzoba ngokusho uba ukwenza kwakhe. Amen. Abagama kaJesu. Remember from Monday after till yesterday. Izwi phela kudedelwa lingene sibelethe sikamoya. Unezinto ezikhulelwa engakayifane nawe sizofana nezwi olufile. Awu kathi ngimemezela amarizatha sowaphatha kulonyaka ozobuza abantu ukuthi hayibo lama result bewathathephi uthi khona ivika saba nalo sathala intabe noJehova wakhuluma izwi nasinito efana nalapha kuvela khona. Ngiyamemezela unyaka ukuphatha into efana nesarali yakho kulonyaka. Wamena luphathi kakhulu. Ngiyakuphatha into kulonyaka ngakuthenga imoto efana nemali yakho. Lonyaka ngakugqoka izinto elingana nomholo wakho. Kunokufuneka kwamazulu kunokwenza kungasimangade. Awuthanda sizophatha amarizatha kulonyaka afana leso sikuzwileyo leso sikholiweyo. Ngiyamemezela okungenzeka ebantwini. Utalibakala sondele makhona ngasondele. Ngiyafana siyahamba namhlanje. Nithi namhlanje ngizomemezela iphumela engafani nolibofuso lwakho. Bazothi hayibo lapha ekhaya ngasibe khona lento. Uthi ayiqale ngani? Ngiyeme izoqala ngawe lento. Izoqala ngawe lento. Ngoba siphetha iphumela efana nabantu bazalwane. Akushiphameli iphumeli uIshmayeli wayefana noAbraham. Kodwa iSara efana noNkulunkulu. Yes. Kodwa ingane zendoda yonke. Ingane zendoda yonke. Kodwa thoma bengaphu Abraham lapha, uIshmayeli ngapha, uIsaac ngapha, kuthi uIsaac wayefana noNkulunkulu ngoba wayefana nalapha evela khona. Kodwa ngoba lona ingane yemzamo yafana noyise lapha evela khona. Nizothi namhlanje ngegama likaJesu ngiyakuthola izinto ezifana nesibongo sakini. Ngiyakuthola izinto ezifana negazi lakini. Ngiyakuthola izinto ezilingana nomthandazo yakho. Kodwa uzothola izinto zami ezilingana nezwi. Kodwa lamanye uthini akube yimi. Shalom. Bazalwane emhlabeni enkonzweni. Njengakhele nakhalwane. Niyasonga. Ngathi yini ilanga leli. UJehova ezohlala sizinto zami khona. Okanye siziqondanisa Jehova. Hlalisa Jehova. Amandlele Jehova. Ulonyaka qondane. Ulofebruwari qondane. Ulodisemba qondane. Uqondanisa. Sondelani bazalwane, sondelani. Ngizothi Nkosi yenza njengokusho kwezwi lakhe. Hayi lonyaka bafethu abathakathe kodwa sithi uNkulunkulu makenze njengokusho kwezwi lakhe. Hayi njengokusho kwe-background yami, hayi njengokusho kwamaphutha ami, hayi njengokusho kwezitha zami, kodwa makwenzeke kimi njengabazalwane. Nithule kodwa abantu benkosi. Awusho haleluya.
Uma bephike eqala ukuthi umzali okhulele. Umzali okhulele ngabe ekhaya. Umzali kodwa engaphuma kanjani esemdala kangaka? Ungamtshela kanjani umuntu okhulele umdala kangaka? Ngithi mina ungamtshela kanjani umuntu uthi angizizwa kahle? Ngoba kulezi zinto obheka iminyaka before ikhuluma. Manje Elizabeth wakhetha ukuthula. Ethi ingelosi. Why the angel is mentioning Elizabeth? Would you mention Elizabeth? Because it was impossible for her to conceive. It was impossible for Elizabeth. So ethi ingelosi Maria sondela. Elizabeth ukhulelwe esedlulelwe isikhathi. Wena usesesikhathini. I'm not in the argument la. Uthi futhi Elizabeth ugweswe wena manje. Elizabeth ukhulelwe indoda yavala umlomo. Wahlala nesibungu for 9 months. Ngeke usidawuthe into uNkulunkulu eyishilo. Ngoba ithele ngelosi kunqamba igama uthi uJohn yathi indoda la ekhaya ngekho umuntu. Wakabizwa ngoJohn. Yathi ngelosi uzohlupha wena. Yawunembona eminingi uzohlupha. Uzosiphazamisa lesi sisu. Sodelana. Ngiyathandaza egameni kaJesu. Laba bantu ophila nabo abakwenza udawuthelo umangalisho uNkulunkulu uzobavala umlomo. Uzokwenza bangabi ne-appetite ngoba manje bazofika ukuthi ukhuluma ngezinto zokukhulela kodwa futhi awunandoda phakathi. Yathi inkosi uMvondo simsuse kwi-equation ukuze le process izohamba kahle. Awulikhona bazalwane ngiyathandazela kulento imabhabu emvusele kulento ikhulele emvusele ngiyathandazela uNkulunkulu makavalele bonke abantu umlomo bazokwenza u-abhothe lento oyitholileyo. uNkulunkulu makavala abantu umlomo abazokwenza udawuthe lento oyitholileyo. Shothi makwenzeke kimi njengobusho kwezwi lakho. Oh hallelujah. Amen. Oh Lord. Lithi iBhayibheli ukuthi amangeke ethi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. Lithi iBhayibheli and the angel disappeared. Ihambelana ingelosi usekhulele. Because if you want to be pregnant with greatness, you must agree with God. Yes. Let your call to declare ufika ngaphandle ube negative abantu abangakhona. Utshela makani uNyaka siyavumelana noNkulunkulu loyikhaya. Ngamanga yenza sense lento ayishoyo kodwa loNyaka umsebenzi wami ukhuluma ngithi yes God. Ngoba loNyaka kumele udawuze nelodwa izwi ngoba uthi uIsaya linjengemvula eyehla imatisa umhlaba uthi ngezwi likaJehova akubuyele emuva lungawenza umsebenzi. Ngiyababazela namhlanje egameni kaJesu. Lalizwi lamande kuze kube namhlanje ngiyakubuyela. Kodwa likhona bazalwane akameka lifungelwe linamandla liphilile liyafohla linangokude likusondeze eduze lithatha ibaba ngezaleli liyidalisele amakhosi lithatha libeke endaweni ephakeme shathi makwenzeke. Babazalwane empilweni livumele izwi likwenze. Livumele leli futhi livumele izwi lokuthani iyekele kuyokhonza uphinde uphume uyoba negative uthi siyazama siyahlanganisa siyapatanisa hayi umnotho uyabheda ukwazi ngokukhonza. Ngoba namhlanje ngizomemezela noma ngamnyaka eGibhithe kodwa kuzokhanya eGosheni ngoba kaJehova yabalungisela isinkwa besalele kodwa babi bathi isinkwa sokhandleka. Shothi makwenzeke kimi makwenzeke ey'nganeni zami makwenzeke ebhizinisini lami makwenzeke ey'malini zami makwenzeke ey'fundweni zami makwenzeke emshadweni wami makwenzeke ekhaya lami. Bazalwane likhona kodwa shothi makwenzeke awukwenzeke njengamanje ngiyadeda ubumnyama ngiyafika abasebenzi ngiyavuleka abagulayo bayaphiliswa okufanelekile ngiyavuleka uJehova ufanele abadimona abaleka abathakathi bakhulile
Sondelan bazalwane. Sondelan. Ungenzeki. Hayi. Haya. Awusondelan bazalwane. Thina noma sisagibhitha singabaseGosheni. Ngamamnyama egibhitha kodwa kuyakhanya. Yakhanya. Empilweni yami. Yola namhlanje. Izinto zami. Yakhanya. Makwenzeke kimi. Yabona amaphutha awenzile empilweni. Awenze njengamamaphutha. Kodwa njengokusho. Maria. Uzophatha ingozi amadoda uzobambezeleka. Khona ngamadoda ongabakhuleka. Uzomtshela ngento amadoda. Uzophume madoda embaleni. Ngoba ngomuzi kanjani ufikile ngamadoda yikho. Ngoba ngale kuthiwa ikhona kodwa indala. Lapho kuthiwa ikhona kodwa sithindana. Kodwa bonke basala bekhuleka. Kodwa bonke basala bekhuleka. Ngithi bonke basala bekhuleka. Ngithi bonke basala benjani? Bekhuleka. Akuphuma ungabambanga namhlanje. Yabona empilweni. Yabona empilweni. Funa ube nama mzathethu. Yes, Lord. Amen. Uma utshela abantu uthi bathi abantu hayi wenza njani? Kodwa la uNkulunkulu bathi cha siyambona uNkulunkulu sisho. Wenza njani? Wenza naye. Eqaleni wayekhona ulizwi. Ungathi khaya iBhayibheli sisho nje. Wafonela abantu ngafonela Zulu. Funa ube nabufakazi bomkhaza kungathi uqamba manje. Ufuna nje testimony ukuthi ayikhaza labakholwayo bathi. Athi umuntu ngabe uyasho nje begwazini ngathi sigwaze ingane zethu. Akekho nje umuntu ongafonela nje afonele ngabhayanga aqashe kanti abasithina sabantu bethu. Awumemezela amangesi. Esiluba amahlakha amakhulu. AseKadesh. Athi ababherisi kaNkulunkulu isenenkemba. Asika namothi zombili. Athi ngaba lusukhatsha namathambo. Shothi mabenzeke. Njengokusho kwini. Ungakaphathwa amamzathethu awakabuza umnandi ngokhona. Awusondelani bazalwane. Yabo basiphila nje. Funa nithi nisebenze.
kwi-grade eyodwa kwi-study bracket eyodwa kodwa ufike ngemoto abangihambile ibuze i-area manager ukuthi manje ufike i-managing director ntoyi omunye wama-colleagues ithi manager phela lowo muntu usho ukuthi umholo uphelile akakwazi ukufika ne-legend fee kwi-GD6 4x4 i-installment of 16,500 plus the insurance of this issue umuntu 20,000 awuholayo uphelele bese la ethi cha mina ngineyi system ukhona i-system of the world the system of the world Abazalwane ngiyaninga ngobele baNkulunkulu langazelela imphumela yethu lelo ngingafundisela amahhala you must take the shape of the teaching you must produce according to the word you have received lithi lo muntu uyofana nomuthi otshalwe ngasemifuleni awazi ukudabukisa njengabantu abangathonsi ukhala lezinto abakhala ngazo makwenzekile Maria phume madoda Maria indoda izokubambisa kodwa namhlanje uthi njengoba ngikhuluma nawe nje yabazana ngoba uNkulunkulu umekhuluma usuke egala nikhona bathi ya lithi ibhayibheli Maria ngesikhathi ethi makwenzeke imshoko kusho kwezilapho lithi ngelozi yanyama la uMaria lithi washona ekhaya eNazareni wafika khona wathatha izikhwama zakhe wapakisha bese siphapheli masinyane sondelani bazalwane uyidlule zondawo bona omasinyane ekseni kakhulu uyidlule zondawo lithi masinyane ngoba uma usuthole into esetha apart act with speed Yes, Bishop Jabazali Mvuselelo khona abantu ofuna boqala ifasting la. Bezama ukuphusha lezo. Abazwe. Ngoba kule sinto uzizwe uzukwenza ukuthi capacity yokuyideliver. Anginayo kumele ngiyozila ukudla ngithandaze. Bathi abantu kade silile nje 2 weeks ago uyaphinda futhi uthi ngiphushwa izwi. Ngoba uma usulizwile you must act. Masinya. Niyazi ukuthi bazalwane ngicela ningizwe niyazi ukuthi uthando lukaBaba wakho enkosini lingakudile welcome moya speed matters ukuthi usheshe kangakanani ngesikhathi ukhuluma ithi indoda emadodeni yayo ngicela uyongambela inyamazane ungenzele isilovela ngidle ngikubusise ngingakafi leli gama lithi ngingakafi lithi kulolalele phuthuma ngoba ngenze isabili inyama afeta athathi uthwele uyeletha kanti awusalethi izi awusalethi obedience usulethi impahla Jesu Bazalwane lalela ngimsiza ngikamele kuzwela uma uzophika nothando likaBaba wakho enkosini uzohamba kancane ababa ukungene kuye umfonele nomngene ofika baba manje lana ngizobika ngithi izinto zami amakhawa ngishiye emsebenzini manje lesikhathi ngizezikonzweni zisukuma lapha eshumile ngibona kahle abancishisiwe izinto ehlanga kahle bakhambi kanjani awuyabuza athi uNkulunkulu abena nawe ngakuthi njalo aphinda afike enkonzweni kuba the same father uphuma la e-office ashumela adonsa imvilo ake ngicela ama-1000 uthi you must be able to differentiate between father's love and the prophet ngoba khona izinto engiyilalela njengobaba kodwa ngizoku-exitha njengoprophet Yebo okumele ngingakuzweli Awusondelani bazalwane
manje mina ngifuna simzwele kanti ulwa nama-ancient gate. Ulwa nomgodi okugqibela umuntu ozalwe nakini. Manje ufuna sithi phuma phela kanti kini sithi ukukhathaphula. Amen. Ibalekele lento yokuncika ngothando lukaBaba kuma-spiritual matters. Because noma ngizwela but I must introduce you to principles because principles are bigger than principalities. Yes. Amen. Are you with me? Yes. Lithi ojengoba masinyane. Masinyane. Umuntu wenzani Yesu? Wona uswenzani? Kulabo nje bakhona uNkulunkulu banika ama-instruction ukuthi benze izinto ezithize kuzokube manje abakayenzi. Ulahlekelwe speed of obedience. Abraham, take your only son. Kodwa unamadodana amabili. But take your only son. Into ayizamele yona uNkulunkulu akayithathi njengeyakhe. Amen. Uyacabanga ukuthi unamadodana amabili kodwa uNkulunkulu take your only son. Kanjani ingane eziwu-2 uNkulunkulu into yemizamo ayingeni. Ufuna lokho kusuka kini. Kodwa abantu abane-spiritual fatigue njengathi bezothi uNkulunkulu ethi Abraham aphinda futhi avuka Abraham ethi manje Sara umuntu okwedwa sithando sami ngengasiyafuleka uyambulala noNkulunkulu wakho yabona wabona Abraham ukuthi to avoid drama let me add with speed thatha amadodana thatha imbongolo thatha isebenzi lithi babe baphuma bengazi bayaphi wathi uNkulunkulu phuma but I will show you the mountain and also to happen and north noma east noma south kodwa into yenza he acted with speed basalwane musukululuka umesethethe uThixo abantu basagqoka impahla okuthiwa banikele ngazo abantu basaphethe amafoni okuthiwa banikele ngawo abantu basagada imoto okuthiwa banikele ngazo abantu basacela emizini okuthiwa banikele ngayo abantu basagcina imali okuthiwa banikele ngoba uma seshilo speed matters wenze according to the speed of the instruction. Sonke sifuna ibusiso kodwa sifuna uku-acta with speed. Zinga uNkulunkulu ziyatshela zona bemvuselele ethi senze abantu ukhuluma nje namanzi akazo amanzi njalo uma usagoloza emanzini uyofika nento ye-highest level. Sagolozela amanzi. Ya amanzi athi uNkulunkulu uyaqala ukuze namhlanje uyothandaza wena ufika kanye nathi ya uwenzile kodwa wenza nge-speed according to instruction. John Makela uthi masinyane. Yenza into engcwele idimanda. Yenza into engcwele idimanda. Yabazalwane, indlela esingalaleli ngayo uNkulunkulu uzasebenzisa ama-tactics ukusivikela. uNkulunkulu ukhomandile ebusuku ethi ngo-12 ukuthandaze up until 1 wena walala kwaze kwasa. Kanti uNkulunkulu lento abefuna ukuyiphebeza endleleni yakho ukuze wena uphephe. Manje uNkulunkulu abona ukuthi nangu lomuntu uyongena emotweni ngento ekuthethiswa abayenza enzani eKristu avele le moto ukuthi ingadumi ukuze kuqale kudlulele yakho. Uthi nje subambezela noma isidingo singeka kuba uthandazile ubuzofika ngesikhathi izinto njalo ngesikhathi sinene izinto esiyilungizile ngokushoda komasinyane. Lithi masinyane wenza njani bazalwane wathatha izikhwama zakhe yini bazalwane masinyane Maria lithi wathi uMaria bafowethu ngiyasuka eNazarene kule season of pregnancy ngiya eJudea. Hayi Maria uyokwenzani uthi ngiya eElizabeth uthi ukhulela uthi Maria kakazikho intombi eyikhulele eNazarene uthi uMaria sikhona kodwa kulapho sizophambana khona ngoba bona bakhulelwe natural mina ngikhulelwe supernatural. Amen. Manje funa ngeKristu ngiyophinga abakhulelwe njengami. Sengiqedile njalo. Funa ngiyophinga abanjani abakhulu ngoba uma inkinga oqala zoba nayo uma ezohlala nabantu abakhulelwe kodwa bengakhulelwanga njengaye bazoba nenkinga lana kuthiwa ke uma kwenzeka ingane iphenduka kabi
Uyibiza ngeyithakazela. Oh, Nkosi yami. Ukamthelo umnisi wemvula. Manje uma ke uthi uma bephulula izisu bebiza ithakazela mina ngizobiza sephi? Sondelani phela. Kuthiwa uma kwenzeka ingane iphendula kabi uthi ufuna ubiza ubaba wakhe. Okay. Ya uthi awuze nje uzothikela sisi hayi iyangikhathela ingane yakho embhema uze. Uthi manje uma bebiza osipho nosibiso bezothika izisu mina. Kungcono ngiyofana nomuntu one spiritual baby. Esikhulelwe ngendlela efanayo. Ngicela ukuthinte nababili uthi makhelwane. Abonke ngabakhulelwe njengawe. Abonke nabantu abathandaza njengawe. Aphila nabantu abaphila ubungcwele njengawe. Asihambi noma nobani. Asingali noma nobani. Asiphili noma nobani. Yebo sikhulelwe sonke. Kodwa sikhulelwanga okufana abazalwane. Otshela ngabonke nababili. Yebo. Abonke ngabakhulelwe supernatural. Ungadlali nabantu abakhulelwe natural. Bazoyibulala ingane yakho. Hayibo. Banosela bangane bathi ukubi. Uze lesendoze bathi futhi. Abagcina labo bantu. Tshela phela dilitha labo bantu. Abothola abantu ababhalike bathi kuphi inkonzo namhlanje. Abothola abantu abathi hey sikhonza phi namhlanje. Sifukisela kunyaka. Phina banini. Ungasikuza qina. Akuphila noma nobani. Sayida abo. Kodwa banjani? Basingisiwe futhi bayachaza ukuthi hayibo. Komiwe. Andinomose walenziwa emshadweni wasekhaya. Bakuthi bakhuluma nawe. Nawe ngesongo esikhulu uyathatha uyaminya. Kanti le ndawo ijwayele usudakiwe usuyaqalile. Yini we? Ngokhipha isizwe ke. Kanti sasegeziwe egazini likaJesu. Kodwa wasuka eJeswini wabuyela esweni waphila nabantu ababasindisiwe. Tshela makhelwane asihlali nanoma ubani asihambi nanoma ubani saba namandla ngathi khona basindisiwe kade abantu impilo nje basiphuma la uyindoda nje basiphuma nje lana uyolandwa nje basiphuma la ungaphila kanjani abantu abanjalo Valentine. Emva kwesoni khakeleli viki uyolala esifubeni esirong. Emva kokulaleli izwi. Abasindisiwe. Yebo. Kodwa bacinge be selective. Ngoba khona igama elila kodwa likho la. Izwi lahlaba inhliziyo. Ay. Ya baba le acha.
Jesus. That is the daughter of the Most High. Oh, was it Muhammad that corner again? Hey, I'm wanting about cool anyway. Jaboma nabantu abanegative toward church. Uzowa. It's just a matter of time when uzowa. Yes. Yes. Uzowa. Ubumsalwane ufuna ube nento enyanisayo. Yilo. Yeah. Lokho ekhaya ukuthi uzama ukusondela kuwe. Abe ngeke siqoqoqo mase ngibonga. Funa umphathiswe. Ingubo yekhosiboko. Njengoba umama unabangani abathi amadoda izinje uzodivorce ngoba sumele vele usukubuka le ndoda akilele ngokubona indoda khona isihonqa-ke kathi yipitbull ubona ukuthi baqinisile abafazi njengoba uzodivorce uzwana ney'gebengu zomama uzwana ney'gebengu ngoba isigebengu umuntu indoda kuyaqala endleleni ehlele emola uyazi ukuthi umyeni wakho ngophasifo uyafika yena ehlweni ube emona edolobheni kukhona ebazalwane masubhalile kunezinto ongakwazi ukuzenza kunjengokufika kasokhaya ungekho iyabanda indlu noma ingane ngamhlangabeza noma kodwa uma ngekho umnikazi waleli khaya wena uzolimala umshado ulimala njengoba becala nje into okuphuza uthumela bengeyibulala njengoba babesayikhipela into okugqoka ungasakugqokisi bengeyibulala wayikhipha igqokwana Quando non sei chi è, puoi tenere il casulo. Yeah, E poi c'è un suono a me che tu fai se andiamo a un misicato. Non fai un passaggio di un curluso. Non un curluso, perché si fa, tu fai delle uova in un capo, ma non un curluso. E ma se capo scorda con la osso canale. Yeah, over there to say that. But I'm trying to do my time in terms of prayers. Don't just wear school shoes. I have a school. Aibo! Why not? I'll try to see you. We'll put a net together. What? I'm not only the best of selling. I was like, John Burkle was a cylinder on Shadow. It's other husband or wife. What about condemning so it all? Oh, yeah. Into kalozola nayo zona le experience. Indoda intsha umfazi musha kodwa abantu experience ngayo. Yeah, ngoba into ezokwenza manje uzothula ngaphakathi. Uzothula kuyo nje lento kulahla imizi yethu ngoba uzizwa sengathi ungconywana. Ukuhlungu uguga wena. Yes. Hayi kubuhlungu. Yonke le mizi kuthiwa take 5 years anniversary, 3 years, 10 years, 15 years. Iyakhelwe phezu kwama-failures and disappointment. Failures and disappointment. I've disappointed my wife. She's here. Disappointed. But she's here. She's here. Ngoba uzofaskelwa ogumula angaxoshi. Uthola ogumula ngeqosho kodwa ufakana nawo. Uzofasukela ongakwazi ukupheka ongekho clean uthola ophekayo no clean kodwa uphuza. Cabanga ulale nesibuko. Ngisanda la. Ufuna ukuthi kodwa mamhlongo wami ngamlahlela. Tshela phela nethoma kanje. Yaxolisa baba. Sala kanjani? Manje nga. Ngeke phela nasadala. Empilweni uzosurvive ufuna ukuthi uyisinye.
yabona uphuzo ukresponde ey'ntweni. Athi ngisiza. Uyazi yazi iningi lethu la lishaya amabhanoyi? Yileyo ngqondo. Ya ufaka 1,000 10,000. Una-1,000. uNkulunkulu uma kunika umuntu umnika imaterial hayi product. Zakhela into yakho out of the product. 100% usejusini kuphela. Ya baba le acha. 100% usejusini ngeke uthole umntwana. Awu. Let me tell you i-foundation yokuqala. I-foundation uzokwenza i-friendship. Zwana nabantu ababhilivela kwi-family. Once ungaxoxa nawe noma xoxa nami wangangibuza ukuthi umndeni unjani asiyeke ngihamba nomthembi iviki lomsizana uthi mina uthi uyaphila noma ngifuna ukuniki noma engaphili mina ngihlangene lakho angifuna kodwa funa azi ukuthi njengoba siphila nje iphila yomndeni ngikadini Wenza njalo mawufona. Bishop yaphila ikhona bishop engathi ukuphe ngashumele umndeni awungathi lapha ekhaya ayiba sekuphelile. I-foundation yokuqala ungaphili nabantu aba-overlooka the pillar of family. Abathanda ngisho ukukhoza ukudlula imindeni yabo. Ngoba uNkulunkulu Eden akaqalanga ngebandla waqala ngefamily. I-family is older than the church. Asikwazi ukuba ne-stable church singenayo ama-stable family. True. Kumele li-serious kumele li-investe ey'ntweni zamafamily. Kube ne-weekend ne-Saturday 3 family day. Siyebhanga sifaka ama-jumping castles sosinyama senza yonke into kufikwa ney'ngane. Iy'ngane kabishop zidlalisasa ukuthi lana siyi-family. Ukuze ube endlini kuvuka isilwane esithize kimi abe nayo i-reference. What the bishop says, angifuni ukuhamba kodwa ngisiza. Kunesilwane esivukile umndeni wami. Ubishop ngeke athi kimi emvangeni ufuna kubize ney'ngane. Yebo. Athi simisi uyahlanya. Uthula bishop athi wena uyahlanya. Yeah, we told I him asked that. my brother enza lezi y'tayela lezi. Athi ngimtshela imfihlo ukuthi nginamdividi. Nithi lo brother lona yini inkinga yakho? Uthi hayi. Akabushe ngicela inkosi noma bizenzeke inkinga. Nithi le ngane edlala ngalo zesona. Uthi hayi mina ngithi mina ulale ekhaya. Ngiyabona ke uma usuthi unkosikazi wakhe usho kimi iqiniso lengikhuluma ngoba ngeke kube nolimi olunje kimi kanti uhamba nabantu abarayithi mutshela nje ujagulele shuthi uyamshaya shuthi uyabuya ingqondo ngathi uzalana buya ekhaya kanga buya ukuze uma ingqondo ibuya ibuyise futhi athi mina ngathini kwadlula 2 months futhi report came ngamfona kahlanga ngathi mina nqaba ukusebenza kabili ungasebenzi uwakho umshado phela usebenza ubhizinisi think of your legacy uzokucabanga ngemizwa uzoba nenkinga uthembula ngenyanga endaweni zakho aphethe protection order akakabosha mbona ngamathi mina usebenzile because you are a monster now. You are no longer a man she made. She must protect the image, the memories of her children. Malendo yenza phambi kwey'ngane akekho ozoyi-erase. They will grow up bitter. Uthethela yoko kwangena incwadi esehlukanisa. Uthi ngeke ngasikulahle uvula ukutshalile. Ngathi mina ngikuzwile. I spoke to you. Yes. Cabanga ngemizwa.
Yabona le part yona manje ayisile iyabheda uzoyisola kuthana. Yes. Yeah. Ngoba uNkulunkulu umekupho ukupha one partner. Yeah. Usuhamba nje uzama abanye kodwa wathi ngesikhathi imhlukano uhamba nowafu wakho. Uthi uhleli nomunye ukhumbula omunye. Isadlala ukuguga nawe. Yes. Isakuthatha ungasakuthandi uliye uthando uhlale ngecommitment. Yeah. Uliye uthando. Nawuthanda umuntu othando. Siyibonge ingafani. Yeah. Hlale ngecommitment. Nanobuye ngisho wathanda. Yeah. Susa ekseni ufike endlini uzothi kodwa umngene. Hey daddy udlala nabahlekelayo. Lo ngisahlekela ngoba uzoshiya ogula ngekhanda uhlala nogula ngesandla. Let me close this topic as this. Let me close this topic. It is a process to become one. It is a process. Yeah. Laba ababili abasebabili sebe Nyamanye. Process of becoming one unzima ukuthi uma kade uhlala wedwa ubushiya yogathi ushutra netrump wetafula ubushiya ama chips uma ukwenta bambe uyathola. Uma usuhlala nomuntu ukuthi uyabuya ukuthi akathi noqhaqa leyo ngathi yami uthi uyavuka ukuthi ikekeke lesi. Ubuzo uthi yogathi ithi bani uyimuza kayiwani. Uthi usakasiya gathi jonge nekamereni ufuna ukuthenga inlethize uthi baby sorry baby because it is uNkulunkulu is measuring two people in one. There's a daily process. Amvangeni. Look at him. Uma kungamdalelanga uyongikhumbula ubheke enkantolo. Yeah. Yes. You study your partner's weakness, they must be your strength. Her strength must be your weakness. Ngeke siwakhumuze sonke isiphani. Indoda yaphanda uma uyaphanda ngeke lutho ekhaya. Ngeke lokho umuntu mangithi ngibamhlala nomuntu ngithi ngibambi phakathi. Ingasiza umuntu nje language endlini emsebenzini. Abantu ngase ngishaya umuntu ukuthi unameke nje. Asambatha wenza. Ngiyothenga mama. Ngiyosebenzela uma akuthinte. Ngiyothenga. Neviso kuthinteka. Ay. When you are looking for check their weaknesses, they must be your strength. If their weakness are your weaknesses, you see what's alive. Funa sonke sibe nengxaki sikwazi ukuqhubulana kulo. Muzu yes. Yes ezathi enzenze ngikhumbulana. Yes. Ngicabanga umama uclean, uyakorobha uclean, ngoba khona uclean. Now uyakorobha. Yamoko kusumida sithi. Hey. Ngifuna bakhona ukukhumbula kanje nje. Asibakhona koshaya. Ngoba ikhombo ke leyo ibuye nama-fries. Izulu bheka. Ay Mvangeli. Uma ungayibambanga lezinto uzoyisola. Empilweni find people of your common interest. Umuntu ozokuthi awukho right, futhi right awukho right. Right awukho right. Umuntu kasegcina eyiqinisile. Because connection is deeper than affection. Ay. May God protect you and help you from the spirit of compromise.
musu connecta nomuntu njobe izigama kaJesu. Zoom in, zoom out. Scan, descend. Impilo ayiphilayo iyafana leyo. Yeah. Yes. No. Kuphosa ukuthi abantu besifazane abangabangani kodwa bangakhulumi ngabafana. Bakhuluma ngama-shares. Highly possible. Yeah. Bakhuluma ngama-holidays. Yebo. Bakhuluma ngama-investment. Yebo. Ningabangani kodwa niphushana ngama-career. Yebo. Amen. Yeah. Kodwa namhlanje uthetha nalo namthanda uNkulunkulu phela impilo engcwele uphinde uthethe nalo mngane ethi emngane manje thathe ngijula hamba kanjani. Shine down, you know, choose. Futhi bakhethe ngabantu bazididida naye. Namathela you see that wonke umuntu lendini uNkulunkulu uyakupha le ngiyakene over spiritual noma ibona emoto uthosa la xawula la unjani umntwana uyaphila uNkulunkulu uyakupha kanjani ya over la phone umusatha na hello Yo. Emol. Unayo umuntu kuzokwenza into wrong vele ngene imessage yakhe akuthula iluzo lokho uNkulunkulu kodwa siyaba ignore ngoba sifuna ukuphila nabantu abohlobo lethu sifuna ukuphila namabhunda nasekholweni Yo. angibabe makhe nasathi makhelwane Kelwane. ngocika Ngocika. abanje Jesus. the biggest mistake you can do is to leave a powerful pastor, leave a powerful church for an organized place. Wey. Okay. Wey, awuphinde futhi. If what you learn empilweni is to leave a powerful pastor, a powerful church for an organized church. Yeah. You're teaching good. Content. Yeah. Yeah. Yes. Ngikhonza ebandleni enje. Yes. Make a church. Yes. Make a church. Chaza yini? Hey. Umngane umuntu ohlala naye ingane enyakazi nihlukane sifike. Yeah. Delete lo muntu empilweni yakho. Yes. Ebazalwane, lento yokukholwa is more serious than what you are thinking. Yes. No. I can go on and on and on. But let me close like this. Yo. Wasuka eNazareth, waya eJudea, wayohlala no-Elizabeth okhulelwe njengaye. Uthini uma efika? Lithi Mary saluted Elizabeth, and Elizabeth that baby waqala wanyakaza sondelana. Uthi uverse number 43. Ngenzeni Nkosi ukuthi umama wenkosi yami ahambele ngakithi. Kodwa uMaria isisu siseflat. Yeah. Futhi akakahle ukuthi ukhulele. Kodwa Elizabeth uconfirma ingayo. Isisu singakabonakala. Makasihawele uNkulunkulu. Uhlangane nabantu abangaconfirm into zakho kodwa isisu. Ay. Mina ngizosebenza nje ngizanibanga sondelana. Mina ngihlala nabantu lana sebengiprofetha ngezise ibonakala. Bese ngishiya amasonto bethu the man of God is too much. Uprofetha ngento hlezi uvele sesishow. Sesiyabonakala. Hayi ngiyabona. Aya. Thank you. A real prophet is a prophet that can tell you one day of your conceiva akathi umama wenkosi yami Elizabeth ukuthatha ukuthi ngizwe connection manje nina benhlala neman of God ikhulujwe I see isho vele into Yabona. usungatshela mina manje ukuthi ngiyakuthi
Father, my Father, before it shows. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, Those who receive a prophet in the name of the prophet shall receive the prophet's reward. I want to pray for everyone. Thank you. Those who give me chances and then I command a blessing upon your life. Susan, let me pray for you before I leave. Look at me, nothing more for the age, what I'm going to say. Chances are those are coming, you can be just tables or tenders. Give me some strength, my brothers, I pray. I command a blessing upon your life. Akekho uNkulunkulu onjengawe baba wethu ongcwele. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ophakemeyo, siyakubonga dwala lethu laphakade. Wena wedwa uNkulunkulu wethu ongcwele omuhle, akekho baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu ongalinganiswa nawe, noNkulunkulu ongafaniswa nawe. Baba, inhliziyo zethu ziyathokoza, inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu onamandla ziyangwenama. Sesisithi isikhathi uNkulunkulu wethu ogcwele, baba wethu onamandla,
sifuna ukwazi ukuthi lo nkulunkulu ungubani, lo nkulunkulu ungubani. Baba wethu namandla onke sifunile, safuna Baba wethu ongcwele, sathola uNkulunkulu oluthando, sathola uNkulunkulu namandla. Baba wethu namandla onke egameni lika Jesu, uNkulunkulu osinikayo Baba wethu ongcwele izidingo zethu ngokwezwi lakhe, uNkulunkulu osiqobelayo ngokwamandla akhe. Baba wethu ongcwele, siyathandaza ebusuku namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siphakamisela izandla zethu namehlo ethu kuwena uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi akekho onjengawe, akekho ofana nawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu usishiyise izinto zakithi, wasishiyisa uNkulunkulu wethu ongcwele esasikukhonza Baba wethu namandla ngenxa yothando lakho, wasikhuphulela uNkulunkulu wethu namandla onke endaweni yakho la kuhleli khona wena Baba wethu ongcwele, endaweni yokuthula nasendaweni yokulunga Baba wethu namandla onke ebusuku egameni lika Jesu. Akekho uNkulunkulu obengakhuluma kanjena Baba wethu ongcwele ngaphandle kwakho. Wena sifuna singabalungileyo uNkulunkulu wethu namandla, ngaphandle kwakho wena sifuna singabalungile phambi kobuso bakho. Elithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele sasibabi uNkulunkulu wethu namandla, kodwa sababahle ngenxa